Njengoba bengithembisile nguJehova ngoba nezipoki nemkhovu kuyizingane lapha kimi ngiyakwazi ukukuthulisa. Ngiyakhuluma nje vela ngami futhi ngumqali. Balikeze intshontsho yabona mase kukhuluma ke ngokukhuluma kwethi ngathi yipokwe kodwa deep spiritual Sanibonani. Yimina uJehova uMalethu. Yebo mfowethu, angifikile ngiqalelekile. Angihambi nje ngedwa. Ngihamba nenkunzi yami la, uWise. Enibazi kakhulu lapha ku TikTok ekhuluma ngendaba yezinyoka zamanzi. Lele libeniphike nina nithi into engekho. Sinitshele into ezikhona. Bafethu siyabonga ke uphinde sihlangane namhlanje la kule podcast. Sizokhuluma ngento ezibalekile ezithinta impilo yomuntu. Kanti kasihambi sodwa. Konke lokho nikubona kwenzeka la bekungeke kwenzeke ngaphandle kwa Proton. Sengisho mina ke phela le dealership le yimina lami ngiyona. La uzothi ubuhlangana nawe emgaqweni ngihamba ngoProton. Kanti nawe ungahamba ngoProton. So namhlanje bafowethu ke sivakashile futhi la ekhaya sinezivakashe ezikhona no Wise ukhona. Ngicela ukuthi uWise naye akathi kunibingelele umfowethu. Hey Wise man. Mfowethu unjani? Hey ngiyaphila man. Angikhona mfowethu. Awubingelele abantu bakho mfowethu. Njani balandeli bami. Ngithe angehleke namhlanje ke ngizokumfowethu pyramid. Sike solidingida lo daba lo. Olubaleka ngaka nolujule kangaka bafowethu. Hey uyabona ngihlukumezekile mina kakhulu. Ingako ngithe lento le ayiqhubeke. Asiyenze ngenkani mfowethu. Asiphoqe. Wise uqinisile mfethu because there's so much happening emhlabeni. Ziningi izinto ezenziwa abantu bezenza kubanye abantu. Kubhlungu ukuthi uthole umuntu athi uzolekelela abantu kanti uyabalimaza more. Especially lezi nyanga mbumbulu nezangoma mbumbulu lezi ezimphuphe ezidlala ngabantu. So nawe ukwangixoxela istory earlier mfethu esingithinta inhliziyo which is good we're going to share upon nabantu ukuthi ngempela why inyanga zenze nje why nithi abantu nizobasiza kodwa ningabasiza kodwa ke before ngifike lapho bafowethu ake nginikhumbuze ukuthi cha kusayimina phela lo mfowethu oyipokwe othatha inyanga ziyosutha induku eyipokweni yena hamba ke lo ngobeleso labantu bethi banenyanga eyikho isene ngithi mina hayi kulungile uma likho iseni lisondezeni bafowethu ngoba kade ningibelesele Wise man bahlupha labantu ba TikTok ngoba bayathanda ukuzenza ngazathi bahodo bakho ukukholwa ngokukholwa bese ngithi mina ke hayi wozani sambeni khona bese ngihambe sifike kulo baba lokuyena ke onayo eseduzane eyaphi imali yakho iphansi uma ufika lapha ufike ushaye ngonyawo kanje bese uyayuza ikhala phansi kehle uze ugxa ikonpela lifike ikhoyiseni ethi lo baba hayi into eyalivele nami ngangayo angikhombisa lo baba lapha umuntu uyathinta vele umuntu uyathinta vele inyoka kanti izipoki ziyatrikana uyabo yonke leminyaka mina ngihamba imigodi yezipoki zingenze ngayifunda ukuthi imicabango yazo injani i10 times phambili kunathi uyabo zazi umsuka wento ungakafiki okay back to the story mana ke ngixoxela indaba lifike ke ikhoyisende la ligaxa amaketango phela ngami ngiyabona hayi no la sobuya nawo le mali lo muntu lo gaxa impempe lamabhaya u2 alright yabeke naye shaya imoto ke mina lo ngihamba ngoProton shawu Proton phela unginike imoto ukuthi la ngifuna ukuya khona ngihamba mahala angikho ke isizent eyaka Proton bathe pyramid ngoku Proton ngeke lokuhamba batekisi nayi imoto yethu okay shaya iProton yami sifike ke lapha ikhoyisani ke lifike liqale lishunqisa into zalo likhuluma ilanguage engayizwa nokuyizwa hayi ngithi hayi koqisana ke ngizoke ngibona eshaya koqala umkhoyisani lo hayi ikhala imali ithi kahle ngilindele ukuthi izoqhamuka lenyoka sengilindele ukubaleka ephinde eshaya kwesibili yabona ukuthi umeshaya kwesithathu akuzazi inyose ingaka ukuthi intomke Bela sabona nequlu lenyusi sezikuyena hayi kodwa ukamabhayi azama senza lutho thina zaqondana naye wakhumuka amaketango wakhumuka impempelezi siyamfica ulenetsheni
Ngithi mina uthe wena uyayikhipha lento kuthiwa khona inyoka khona nozoyithatha. Kwenze njani manje? Asibuyele emuva silanda maketa ngapha. Athi no. Angikwazi ukubuyela lapha. Unjani lapho ubaba ngomqondo? Ngiyabona umfowethu Pyramid mfowethu ngivumelana nawe kakhulu. Yeah. Yabona mina lapha emsebenzini wami bake bafika abantu khona umuntu umfowethu wakwafika nje. Kwathi mfowethu ngiyanilalela kakhulu noPyramid futhi into zenu ngiyayithanda. Yeah. Kunenyanga ezoya kuyona uma ithola lenyanga uzokuthatha wena athathe nami ngiyobe ngikhona ngalolu suku. Waze washo wangivezela ngisho ibhodi efonini wathi uyabo isedumbe la lo mfowethu lo ohlala ngasekhaya. Yeah. Ngiyazi. Yeah. Asuke ekhuluma ngayo 100% true iqiniso. Uyabona mfethu abantu bayitshela ukuthi uma ngikhuluma ngemali yezibhoki Yeah. ngikhuluma ngento engekho. Mina kunenyanga mina edumile. Uyabona edumile right impela iyafika emgedeni impela ibhoki zathi zayiphuthuma. Yathi ayibaleka ngayibamba ngeskipa ngathi mana wena bazokhuluma. Ayatshela ukuthi izithatha imali yezibhoki. Imali yezibhoki ikhona and bafowethu angikhathali ukuthi ungahamba uyephi. Inzima lento ifana nezinto ezixoxwa uwise ngize ngibe nothando lokumlandela because wakhuluma izinto engizaziyo engibonile indaba yehashi mina kwavuka isangoma savuke phakathi emanzini ezibeni sidoba nomalume sathi wozani sigeze sabaleka sashiya indobo ngoba sasimangazwa ukuthi yini le kodwa akasikho lapho bafowethu namhlanje sine guest yethu ekhona it's the first time ngimbona besikhuluma efonini wathi no Pyramid ngiyathanda mfethu ukuvakashela wa driver esuka all the way from Johannesburg wafika la eThekwini ukhona namhlanje ngicela introduce baba ngicela utshele abantu ukuthi ungubani wakabani uqhamukaphi kanjani. Ngiyabonga baba umthetho wa Pyramid lo khulumayo uSiphiwe umkhwahla kaMtambo ozalwa uMabindisa ozalwa uSilwane ozalwa uNyokane ngokuhlala manje ngile eSasolburg ngokomsebenzi kodwa inkaba yami la yasala khona yasala eNtabazwe Harrismith ngasalelwe Harrismith mina ya ngizwe kuthiwa ngapha Harrismith kunayibhoko enzima kabi ngapha entabeni zakhona lento le yona ngokukhuluma kwethu singathi yibhokwe kodwa it's deep spirituality. It's spirituality ngoba njengoba sila siphila bakhona abantu abakhona la khona manje kumanje nje that's why ubona itafula ulenze nje ngiyabonga idalwa zifikele zona wena okwazi ukusithatha uyosebenzisa sihlale nawo la khona silambe sifuna etafuleni kube khona isimayo ya mfowethu ngiyabonga kakhulu Pyramid no Wise nokuthi ke abantu abadala basebenzile ukuthi sikwazi sigcine sihlangene ngoba manje sikhuluma ilanguage eyodwa mina nani ngento zikamoya mina ke ya wena uyibeka ngale ndlela yezibhoki ngoba kodwa nje into ye spirituality mhlambe kancane nje ngizothi ukuthi qaphu ngami ngokuzaleka kwami nokuthi ngize ngifike ukuthi size sixhumane nawe ngayo le ndaba ye spirituality. Okay, ubaba wathi umama ebambe mina engakaboni ubaba wabe seyahamba emhlabeni ngingakapheli ne2 weeks weza ubaba kumama ngesibonakaliso wathi njoba ukhona umuntu olapho kuwe umntwana umfana igama lakho uSiphiwe uhambe sasisemaplazini uhamba uye kumlungu khona le Harrismith uye kumlungu ayokwenzelwa uzohola dala le kwi-apartheid kwenzeka kanjalo umama wahamba waya kumlungu umlungu wamuhle edrobheni bamsanela wahola eholele ukuthi mina ngakhula ngemali egrant wayiqala imali usasesiswini ngakhula ngemali egrant mina ama 350 lawa hayi mina ngakhula ngayo ngakhula ngoba kukuthi ngiyabona ukuthi mina ubaba khona izinto umuntu mayisaphila engazenzi ukuthi mayefika lebethi mfana lapha washiya kunje abesethi hayi nango sozongenzela ngathwalwa lelo joka ke lokuthi ngikwazi ukulungisa izinto zika baba nezikamkhulu ngoba la ngifuna ukuya khona kakhulu kumkhulu wami umkhulu
uthe lapha emaplazini elokhu esebenza lapha emaplazini kukhona umkhulu omunye wayemhlupha ehlupha la kugogo ugogo wami Mahadela manje kuthola ukuthi lo mkhulu wakathwala unamandla uyamshaya lo mkhulu wami ngamandla maye uthi uyamshaya manje babesebenza uzungu umkhulu nobaba omdala kumkhulu lapha ya kuendlini lezi zasemakhaya ngithi zotshani babeka intambo lena bayenza isihintsho angazi isihintsho uyasibona bayisa phezulu so lo baba ngithi umkhulu lo uyafika ngoba uyazi ukuthi uyamhlula lo wakithi mayefika manje ubaba wathatha inyawo elilodwa walifaka la badonsa la ngemoyeni uthe mayeselile ngemoyeni babe sebeyamsebenza bamsebenza impela ngoba umkhulu wayeyile eyireporte kaningi le ndaba epolice station mala ke mkhulu uma ukhuluma indaba yokumsebenza ukhuluma bambulala cha bamshaya abafana njengenkabi bamshaya abafana yenzeka nje lento wena baba pyramid angithi ngifuna ukuthi sikwazi ukuthi leza ikoloto zomkhulu nobaba kufanele ngabazi khokha ngazagcina size kimi kanjani ngoba uyigazi labo labo bantu kufanele ilogo iwela kuwe vele njengomzukulu ingakho kuthiwa amacala abazala wele ingane awele inganeni right ke mase bemsebenzile ngoba lo muntu umkhulu wayese report le police station kaningi amaphoyisa athi lapho kuthiwa ferricoscope between imemele uyabona mawusuka eHarrismith khona indlela ethi ferricoscope kuba yiferricoscope kube imemele kube iNewcastle mawuzokwehla ngendlela enye right ke ngoba umkhulu wayese ireportile le ndaba ukuthi bathi uyahlupha bathi no Mtambo ngamenza noma yini kodwa wambulala sokubopha uthe mayemenza lento lo mkhulu wabaleka wayeshona entabeni lo mkhulu wakwathwala lo mkhulu uyabona ukuthi into eyenzekele mhlambe ngo1920 something kudala manje seyifika iwela la kithi ngoba izokubamba into eyenziwe abazali bakho ngizoyenza enye example yesibili yaloko ke right manje bayafika bathi yendoda kunje kufanele uyolungisa lento ngimncane nguthunjana mina kwethu kubaba nje so12 so kodwa ke si4 abafana abaphilayo manje no4 amantombazana manje mkhulu ngicela nje ukukhulula ukuthi kunento efika kimi uma ukhuluma ngendaba yezono zobaba bethu ezehlela kithi njengamadodana mkhulu sinamakhosi kwaZulu yebo akhothama amakhosi akaZulu akhothama manje ayiphethe isizwe sakuphi sikaZulu yebo injalo yebo awucabangi mkhulu ukuthi njengoba isizwe sikaZulu silwa sodwa njengoba silwa sodwa kumanje izimo zinje izingane esakhula ingane zidla ama drugs konakele uyayibona ifuture kaZulu ukuthi iyafiphi ibala akukaze kukufikele emcabangweni ukuthi mhlambe izono zoshaka amakhosi akwaZulu nabantu abafele intabeni ezimpini ayidalanga umkhokha omubi yini esizweni sikaZulu nginokuyicabanga lento ukuthi mhlawumbe kunamacala adala amakhosi akithi njengoba lento yokubulalana yaqala khona emakhosini akithi ukuthi uShaka wabulala uSigujana ukuze ethatheni ubukhosi uDingani wabulala uShaka ukuze ethatheni ubukhosi namanje kunezimpi uma ubuka izimpi zakhona even inkosi ubaba uGoodwill uzwelithini akazange abuthathe ubukhosi kahle kwaba nezimpi ejulile uma ngixoxelwa amakhehla ami angizalayo impunga zami nami mangihleli nazo yangixoxela umlando ukuthi kwayena akabuthathanga kahle ubukhosi kwaba nezimpi akuwona umucabanga omkhulu amacala adaleka kudala afuna ukuthi indlunkulu ike iwalungise noma singeke sigcile kakhulu kuleyo ngizokhuluma ngale yami ngibese ngenza isibonelo nje ngesinye isibongo ukuzokwazi ukucaceleka ukuthi lento ikhuluma inje ngoba ikhuluma kodwa siyayidinga ngoba mkhulu isizwe lesisikhuluma ngaso isizwe mkhulu yebo isizwe mkhulu sineyidalwa injalo zakhona injalo isizwe sineyidalwa zenhlanhla sineyidalwa zobuhle yebo ngoba ububi nobuhle bayashesha futhi laba baphile kubi mawuguqa bagijima qala laba baphile ophethe kubi yibo abagijimayo okwamanje igazi lisagobhoze entabeni balandwa yini laba bantu
lagezwa yini leli gazi elaphala ley'ntabeni leli gazi elachitheka ngaphakathi egodlweni kubulalana amakhosi kubulalana abantu abazalala lagezwa na alizange ligezwe ngoba izinto esizibonayo litshengisa yona ukuthi aligezekanga inkinga indaba ye thina we are spiritual people singabantu bakwamoya lento yamasonto ye-religion yefike yabulala izinto zethu iyo yafike yabulala ngoba manje uthi mawuthi ukhuluma nge-spirituality umuntu akhulume nge-religion manje ke ngojesu yeah ngosamson usho ukuthi usamson for me as a pyramid yebo those pyramid people they existed but maybe akekho kwi-lineage yakho noma ungambiza ngeke eze kuzoza umahlombe ohlanya kuqala you understand Yeah. even the language azoyikhuluma akuyona le the yakho same language thina esikhulumayo awukwazi ukukhuphuka entabeni uthi uyomemeza idalwa zakini bese ufike lapha uthi hey your grandfathers and what nabo babamkhulu ukuthi wena macikiqiki makuthi umkhulu wakho mina umkhulu wami mina uyishoshoba umkhulu Uyishoshoba, okay. into eyishaya ipheme ibheke emuva engakhaya nekhila imanga yikho mangiphuma ngiyolwimpi nginabantu engibabi ohamba nawo enye into eshaya abantu umkhulu awukwazi ukuthi uma ucela imali yebo pyramid bese ubiza idalwa zakini ezayidakwa utshwala ngeke biza laba wawubazi omkhulu bakho abahlambulukile abayaziyo futhi mkhulu lento yokuphatha izinto ukuthi thina sasiphethe imfuyo so awukwazi ukumemeza umuntu owayelwa izimpi uthi akakuphi imali lo muntu akakwazini kodwa mase ngiphuma sengiyolwa izimpi nabanye abafana uyabadinga labaya ngoba manje ngiyokwenza lento owawuyazi owayenza ngangcono ngengayiwini lo mpi yikho izimpi zami zonke ngizilo kodwa ke sibuyele kule ndaba yakho omkhulu obusasibeseyikhuluma yesizwe ukuthi asidingi ukugezwa siyadinga angithi manje ukuze ngifike lapho kahle ngicela ukuthi ngiqedelele leya eyami ngizobe sengiyayichuma kahle ibe seyihlangana naleke right ke manje kwafuneka ukuthi manje ngiyofuna lo mndeni lo umkhulu uyesefike kimi umkhulu manje uthi hey ngenza ukuthi nokuthi fanele ufune lo mndeni no yakwathwala manje ngabona ukuthi kunzima ngabe sengiya kwaShembe ebuhleni kwakusekhona inkosi uThingo ya unkosi uThingo kukhona umuzi wayo ose Eastern Cape eNtabankulu ya kuseNtabankulu ngaya eNtabankulu ngahamba ngayo ndingele empengeni kaShembe ngeshumje lo sheleni mana mkhulu ngisize futhi yebo mfethu mkhulu uma ukhuluma ngokunikela kwaShembe ngiye ngayikhuluma leyo nto ku TikTok yebo ngifuna uyiconfirm if bengibheda noma if mkhulu bengikhuluma into ekhona because abantu abazazi lezi zinto we need to educate people about lezi zinto ungabe mkhulu le nto iyasebenza yini na ngokwakho ukubuka yasebenzela mina ngahamba ngaya enkosini uThingo I think it was 2007 ngoba ngo2008 ngaya enhlangakazi emhlangano osenhlangakazi kusayiwe enhlangakazi ngahamba ngaya eNtabankulu ngahamba ngayonikela ngathi ngicela ukuthi uShembe angifunele lemndeni ngahamba ngabuyela ekhaya phela ukusuka eSasolburg ukuya eEastern Cape uyabona ukuthi 700 kilometers lapho ukuya 700 ukubuya ngabuyela ekhaya wafika umkhulu wangitshengisa bathi hamba uye endaweni enje ngahamba ngaya lapha ngafika ngathola omunye umkhulu ngambuza wathi lo mkhulu wemfana wakhuluma indaba ezijule kangaka uwakwabani wena ngathi ufuna ukungibophisa lo mkhulu umndeni nalaba abantu bakwathwala wathi hayi khona mfana khuluma kahle ngithi no ngithunyiwe kuthiwe uzofika ungilayele wena kodwa usubuya kwaShembe sengibuya kuyonikela le ngibuya le kuyonikela abesethi lo mkhulu hey ndoda ngikuthembi kodwa ke akunandaba mfana ngoba mawucelile umsamo bayakulungisela abantu abadala wathi labo bantu bafunayo abanje basendaweni enje ngahamba ngaya kuloyo mndeni ngafika ngawuthola ngafika ngakhuluma nomfowethu lapha kulo mndeni hey mina ngusibani wakwaMntambo kanje wathi okay wathi kodwa ke ukhona uanti wami omdala nomkhulu ulapha eplazini sabe sesibeka usuku ke wasuku uanti wakhe useNewcastle weza lapha ekhaya emaplazini ngafuna
inkunzi yenkomo Yeah. inkunzi yenkomo ngahamba ngayo kwathwala safika namadoda nami ngizothi amadoda nami ngoba bakugogo mina ngugogo ukaMncube nabagogo Mahadebe sayo kwathwala siyoxolisa le ndaba kaMkhulu ukuthi walimaza lo yamkhulu wakwathwala ngoba kwasekuyicala kwasekuyicala isibopho ngoba manje uma leyo nto ikanjalo ibulala yonke lineage yalo yamuntu safike saya lapha safike ngathi ngizoxoxela wathi lo anti mfana umncane lento uyicabanga ngithi hayi mina ngithunyiwe wangithatha umkhulu lo wala ekhaya osele othi naye waye umfana omncane ngaleso sikhathi kwenzeka lento wayiza nje obaba beyixoxa le ndaba kancane ukuthi wangithatha saya kwandlini kwagogo washisa impepho wabikwa deyey kunje ngathi nayi iloku lasulwa ke le lacala likaMkhulu. Uyabona mkhulu ngiyithanda kakhulu le uyabona balali bethu emakhaya ayikho into engihlezi ngiyishumayela njengokuthi uma uwumuntu ukhula bheka i-background yakho ukuthi awekho amaphutha enziwa wobaba mkhulu noma womkhulu bomkhulu ngoba nasekhaya phela ukhona omkhulu womkhulu. Yebo yebo kufanele uyiqaphele uma umuntu ukuthi awekho yini amaphutha siyazi ukuthi abanye imndeni ayisekho imndeni ayikho ba pyramid kodwa ilulu kuyenza ake ngisize wodwa umndeni ake ngisize mfowethu ngiyawucelela kuwe ngiyawusiza lo mndeni futhi okunye abantu bayafisa ukuyilungisa imindeni yabo ya bazi bazoqala ngayo ya enkingile kodwa inkinga ile kodwa ilula mkhulu ngiyakuzwa umuthi lula ake sihlale kuyona lolula lokhuluma ngawo ukuze abantu besizakala baningi mkhulu abantu abaseyinkingeni. Hayi wena manje ungibize ngomntambo emothi mkhulu abantu bazoze bathi ngiyahlola kanti mina ngiyaye ngithunywe hayi kodwa akunankinga mina ngiyaye ngithunywe ukuthi hayi hamba utshela uPyramid ukuthi enza ukuthi kanjalo yebo ukubiza ngalo uhlonipha lamakhehla ala emva kwami laba ngilosi ekuwe manje wangihlezi nawe ngoba sixhumene ngeengilosi asixhumene la ngokwazi kwethu nangokuthi siyaphila njengoba silana ingilosi ekhuluma kuwe ingilosi ethi buza ukuthi manje Pyramid thola ukuthi Pyramid buza ukuthi Pyramid so njengoba ngikubuza angikubuzi njengami ngisemoyeni wami nami ozokwenza ukuthi ngibuze kuningi kodwa ungabe sowujula kakhulu ngoba abasuke basondele manje besondela hayi sikhulume into ezokwazi ukulapha umuntu osekhaya. yebo ya mkhulu abantu baneyinkinga kunabantu abafuna ukushadelwa yebo uthola ukuthi akuhlangani ngenxa ukuthi kunokhokho ongashadelwanga odinga ukuthathelwa umfazi yebo kunomuntu kumanje osenkingeni efanele atshele umama wasekhaya ukuthi kunekhehla elifuna ukuthi ngithathe omunye umfazi ozovusa lo yamuzi kuloko nje ukuthi ke sokwaba lempilo esiyiphilayo yamanje yalaba abantu abanesikhwele nani abantu besifazane ngoba lento ikaningi mfowethu uyabona nje khona abantu abazalwa bembethe lo muntu uyiwele ngeke athathe unkosikazi oyedwa njengami nje mkhulu khona umuntu ozalwa eyiwele babe babili kodwa lelinye lende ngeke athathe unkosikazi oyedwa sikhuluma ngespirituality manje kufanele athathe babili ngoba uyiwele mina ngithathele nalo yebo uyamthathela naye babe babili wayizi uthini ngangayazi indaba noma uzelwe nje wembethe nibabili vele ngangayazi indaba okuzalwa ngimbethe okay but ngayazi ukuthi isebenza kanjani kwaqala into zami zavuleka that's why umunye umuntu ukathi awu Pyramid yini uhambe ngemoto ezimbili ezifanayo eyami yodwa kodwa yebo eyami yodwa leyo kabani ekamfowethu lengazalwa ngimbethe mina oyiwele uma ngiphuma ngiyokwenza noma yini ngiyaqala ngithi mfowethu siyahamba manje siyokwenza into ethile ngoba lento yokuzala umbethe ijule kakhulu abantu bayithatha kancane kufana nalento athi umuntu mina ngiyakwazi ukulungisela ukungibhulela ingubo ngoba uzala umbethe edlale ngomuntu cha hayi labo ke izikemi eziningi ngoba manje indlala ake ngingayithathi ngapha before sizoya kuloya mndeni engizowusiza asike singayithathi ngapha kithi bantu besilisa kuphela ngoba iyasilimaza kube sengathi sicindezela abantu besifazane uma ngabe ukhona
ingane yentombazane la ekhaya ezalwa yembethe wena wayezihlongwane uma uza uthi ngifuna ukuthi lengane iyohambe iyovusa umuzi wakithi kwahlongwane mina ngumntambo ngithi wise right ngiyezwa mfethu ukuthi ufuna lo mntwana wazalwa embethe lo mntwana lo uhamba kabili so manje kuloko engizocela uzokushaya kube kuhamba kabili kodwa konke kuhamba kabili noma esefika lapha lo yamntwana ingane azoyithola eyokuqala kuyona yakhe eyalo yadadewabo yena uba unumber 2 nawe la uyabona zihamba nje kanjalo kuhamba kabili that's why ngithi ngifuna ukuthi kungabi ngathi sifuna ukucindezela abantu besifazane ngikhuluma ngomuntu wesifazane manje ozelwe embethe lo muntu into zakhe naye wena mawuthi ufuna ukumthatha ushaya ngabili nawe Qhoka anginawo amandla okushaya kabili cha angithi ke wena wise angeke sibe sesikhuluma ngento lenziwe usomtsewu usomtsewu lento yelobolo singabe sesivule inye topic kodwa nje wena uma uza kwaMntambo uthi ngifuna lo mntwana ayovusa imizi uthi nazi inkomo ezimbili ngithi okay right kulungile pyramid uyamthatha kodwa ke le eyalo le eyakadadewabo olapha kuye qedile ngiyayithanda ngoba lapha wawungathi wena ngifuna inkomo ezu11 wawuza wena nokuphethe okusemandleni akho ukhiphe kona kuphelile ngikhipha ingane yami ihambe iyokwakha umuzi no ake sibambe lapho bafowethu siyabuya asiyile ndawo sizothatha nje ibreak encane siphinde sibuye futhi siqhubeke nodaba lwethu sisekhona khona la emgedeni kwaProton siyabonga Yebo-ke bafowethu sesiphinde sabuya futhi besathe kuyothatha ikhefu sazophuza namanzi. Okay bafowethu ngizotetela ubaba uMntambo aqedele udaba lakhe ngoba ngathi unomndeni afisa ukusiza afisa ukutakula kokuthize baba uMntambo. Yebo baba uPyramid kulento bese ikhuluma espirituality ukuthi ezinye izinto ezenziwa wokhokho ziyasibamba manje njengoba le engizoyikhuluma xhumene nendlunkulu ngeke ngisho ukuthi kuyiphi inkosi kodwa lo mndeni engizosiza umndeni wakwaMpanza abantu bakwaMpanza ngiyacela ukuthi olalela umuntu wakwaMpanza noyisitobo sakwaMpanza angilalele angasizakala uma ekholela kulento engishoyo nako kwenzeka ke emakhosini ayekhona kumakhosi wethu akwaZulu kukhona abantu umndeni wakwaMpanza wahamba wayotshontsha inkomo zenkosi umndeni wakwaMpanza watshontsha inkomo zenkosi bathe mabetshontshe le inkomo zenkosi babaleka balandelwa amabutho afika babulalele emfuleni bafela lapha abantu bakwaMpanza manje into abantu bakwaMpanza kufanele bayenze kufanele bathathe inkomo bahlangane laba abe spirituality ngoba omunye uzothi ngisindisiwe uyabona ukuthi kuzobe laba khuluma le language esikhulumayo bathathe inkomo bahlangane laba abavumela abayizwayo abavumelana nespirituality benze inkomo bahambe bayendlunkulu kwaZulu bahambe bayoxolisela imindeni yabo le eyasala emanzini mabesuka lapho bahambe baye ebuhleni inkosi uNyazi lwezulu ibagezele le yamndeni kuzobe sekulungile ngoba into engifuna ukubenzela iexample yayo kuzoba bayakholwa yimi noma bakholwa yimi kodwa mina ngikhuluma iqiniso umuntu wakwaMpanza la ekhona uya aye afuna ukuyitshontsha into yomunye umuntu banele nto yesandla sokutshontsha izinto zabantu angifuni ukukhuluma ngithi ubani umuntu sengazibhekela kubantu bakwaMpanza kodwa nje umuntu wakwaMpanza unalo yansila yokuthi ahamba atshontshe kufanele ukhona nomunye uMpanza wenza wathinta igama lami ensukwini nje cha hayi mina
naye ngathi wantshontsha something Oh la. ya ile yanto kufanele bayilungisa ke abantu bakwaMpanza kuye bafuna ukutshontsha isandla kufanele bayoyivala le ndlu enkulu leyo nto umuntu wakwaMpanza bayoyivala endlu enkulu bahambe bayoyinikelela uShemba abageza unyazi lwezulu kodwa kufanele bayoqala le Kodwa kasingandi kakhulu ngeyibongo zabantu kwaze su. cha angithi khona manje Kodwa sizabonga. khona manje mfowethu ngithi mina okholela kuloku Akakwenza. ya ngibize nje isibongo Yeah. angishanga ubani ya ngibiza ngagama lamuntu ngibiza isibongo ukuthi kodwa ke iexample yayizinto bengizikhuluma Ngoba kahle umlalele ekhaya lento ekhulunywa umkhulu iqinisile. Amacala enzwa awuwela kithi azowela kini. So whatever ivela ngesibongo senu. Now it's your job, it's your homework to research yes how true lento le ekhulunywa umkhulu iqiniso yini. And enye into engifuna ukuyifundisa abantu. Ebafowethu mina ngizonitshela. uNkulunkulu wasithanda. Umkhulu ngiyalinyanya likaNkulunkulu. Ukuthi selabize ngoba yiko ngithi ya mina ngiyathi abantu abadala ya yebo umkhulu womkhulu. Umdala wezinsuku yebo nomdala womhlaba. Wasipha zonke izizwe ayidalayo phansi komthunzi welanga wayinika abaprofeti. yebo injalo Womhlophe womnika umprofeti wakhe. yebo iSulumane linomprofeti wakhe. Yebo. Elingasukile kuyena. AmaSulumane ngisho ungafika ngo1 uphethe imiliyoni uzothenga. Mase livala liyothandaza liyavala. Kodwa ake ngikuphuca iqhaza futhi ulungile. Naye ke la ifika confuse khona yonke lento. Yeah. Kukhona abathi uShembe uNkulunkulu. Kukhona abathi khona uNkulunkulu. Base uShembe akayena uNkulunkulu onjani uhambe emhlabeni ngenyanga. Ngicela ungicacisele mfethu lapho iconfusion iningi kakhulu. cha lapho singakusiza kalula Uyabona le kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angeke ngasifaka istembu nga-approve. Kodwa uShembe wenza into ezinkulu uNkulunkulu uShembe ngoba umfanekiso kabani kaNkulunkulu. uShembe I take him as indodana kaNkulunkulu. Ayithumayo esizweni esithize. It doesn't matter ukuthi sebeshintshe kangaki bekhothama. Kodwa le uma uya nje lapha umoya ispirit namadlozi nengilozi zaleyanto eyafa eyaphiwa lo yamndeni ikhona and umuntu wakhona ukhona osuke ekhethiwe. It doesn't matter ukuthi ukhule edakwa. It doesn't matter ukuthi ukhule entshontsha. Sawuli babebulala abantu Pawuli. Bebulala abantu. Kodwa uNkulunkulu wathi umefika khona bayishiya uMose wabulala Davide babedla abafazi babantu. Kodwa uNkulunkulu mesefika khona bashiya. kodwa Yini umuntu ngoba nake emnyama ngebala mase yena enikwe amandla sezulwini ayiphenduka ajikelwe yibo bendlu yakhe bona lapha endlu yakhe ayisebenzi thina sokutshela cha mina pyramid ngokutshela ngufakazi mina ngithi mina sakithi idalwa ngufakazi mina ngithi ngiyelele entabeni ngayikhulula ngoba sinabantu emakithi abenza amacala ajulile esingakwazi thina ukufinyelela kubona esingabazi nokubazi esingazi ngamagama abo ngisho amehla mkhulu angabazi kodwa ukuthatha imbuzi noma imbuzi ezimbili uye isibongo sasekhabo mama yebo uyonikela lapho kuwo wonke amacala enziwa zidalwa ucela uShembe akugezele bona ubageze ubakhulule emaqaleni abo ukuze beyibone indlela yaphambili ukuze umndeni wami uthole ukuphumelela. Umama abuke ngifunga umamthetho mina ngifunga udingiswayo kuyenzeka kodwa ngoba abantu sebangenwa iBhayibheli babrainwash batshela ngoMoses abafele intabeni bathi ngeke ulikhonza idlozi ngeke ulikhonza idlozi umuntu mesefile idemon engazathi manje oMoses noAbraham siphambana nabo emakethe basapha kwabona bayiwo nokuthi umuntu ubelievela kodwa umuntu akangalwi nento engibelivela kuyona. Bengisabala ngithi mina njengoba ngisho wena mkhulu. Bengisabala ngithi uNkulunkulu wasipha abaprofeti. Yebo, isizwe nesizwe sinomprofeti waso. uShembe wethu mina angithi ngikubekele kabili ngahamba mina uShembe wangitholela imindeni wakwaThwala ngase ngufune wangitholela wona mina ke ngoShembe ingako wena babu pyramid ukuthi manje base siya deep spirituality uyabona nje lapha la ngizalele khona mina entabazwe la kwaza lokho umqalo wendlela owaqala lo hambo
kulapha la kuney'nsikazi zomhlaba khona manje ingathinteka leya ndawo kukhona ngomunye unyaka omunye umfundisi wakhona esontweni babe lapha wakhuphukela ngaphezulu entabeni kwacishe kumosheka ngeke ngiye kakhulu lapho ngoba manje abantu abayikholwa lento ethi indawo kaNkuluNkulu ngeke ngithi sezulwini ngoba into engekho le umhlaba uxhomene nespirit. yebo thina kuney'ntaba eziyi-gates to ezinye indawo ongazazi yebo injalo futhi azinakekile lezo indaba siphethe amanye spirituality ongeke uzu-understand kunentaba ongeke ufike kuyona phezulu. ake ngenze nje ukuthi ngoba manje sesuke salinyazwa yilento yabelungu sakholeka kakhulu entweni zabelungu mawubheka ama-pyramid lawa ase-Egypt labantu abahlala lapha akubona balapha ama-pyramid lawa akhiwa abantu abamnyama mawubheka leletshe elingaka babelikhuphula kanjani liyofika lapha phezulu babekhuluma sasikwazi ukukhuluma netshe thina lenze leyo nto sasikhuluma ngoba uyabona ukuthi khona manje kwakuzilwa insimbi thina sasikwazi ukuthi siyenze insimbi ngoba kwakuyiwe entabeni bezile ukudla abantu bahlala entabeni bakhuluma noNkulunkulu insimbi iphume iyi-liquid bayibumbe kanje benze amageja kulinywe. Mina ngangizalwa indoda eyayikwazi ukufika ezibeni ikhulule. Yebo nomnikazi weziziba yebo akutshela athi hayi nanga manje ubone futhi ukuthi ikhona into enyakazayo la yayohlala lapha ebhabhadisa abantu impilo iyakhuluma ethi manje akasafuni manje siyahambani manje wayikwazi ukutshela ezokufaka emanzini athi ungangeni ngeke uphume ngoba wena wenze ukuthi nokuthi bayephi manje laba abantu ababephiwa uNkulunkulu kodwa ngenxa yokuthi abantu sebangenwa udoti gebengu hayi akusenzeki ngoba ingilosi zezulu zidedile kithi lempilo esiyiphilayo uNkulunkulu ubalekiswe yithi qobo uNkulunkulu kuthina amadlozi ethu nezidalwa zethu ayibalekiswanga yenye into singathi thina izinto zethu ayilungi asithakathiwe ibehavior yakho kini egcekeni iyona ekwenza ukuthi wakheleke isizinda sempumelelo awukwazi ukuphumelela ungenzi kahle ekhaya injalo ba-pyramid esuka ihambe ibhunguka ingondla ikhaya bese ithela into zayo zohamba kahle ngeke ukhohlwa ukuthi umama ukhona ekhaya kumele adle imithambo yakho yiyo leyo umondla ekhaya awondli lo muntu ophilayo nabakamoya bayajabula uma bejabule bakamoya ngabe bayakulethela izibusiso kuphekwa ekhaya kuphekwe ukudla ekhaya ngakhula kuthiwa uma kuphekwa akungapheli ukudla emabhodweni ngoba bayafika bezodla uyabona nje mina kwami kuyaphekwa kudliwe noma kuphelile ukudla awagezwa amabhodo because of the following day that's a spiritual thing awagezwa amabhodo ahlala lapha kube khona ukudla okusele yingako enye into engifuna ukuyithinta yebo ba-pyramid musani ukudlala ngempepho musani ukudlala izangoma imthuquthuqu yemphuphe yemsangano yezangoma ikutshela ukuthi hamba ophahla ushisa impepho ushisa impepho ubani wena ushisa impepho la ekhaya angikhathali ngisho ngathi uhlala emqashweni ungathinta impepho ungalinga uthinta impepho cha bakhona laba abakhethiwe ba-pyramid ukuthi-ke abantu bethu ezinye izinto zaziyaye zenzeke bengazibuzi ukuthi kungani zenzeke mhlambe nje ake ngimkhulule naku mina ngifuna ukwazi ake ngithi ngumuntu ohlushwa imoya yebo naye ubhuti noma usisengakhalakile ubhuti omdala wayeshisa impepho akasekho usashona lo wathi uyena ongena emsamo yebo ngihlala emqashweni ngiqashile ngisebenza eSekwini yebo ikuphi kufanele ngikwenze ukuze ngikwazi ukucommunicate nabantu abadala alikho enikhaya okay sike sisekhaba uma kwaba nenkinga ekuqaleni umntwana uzwani kahle angikwazi ukuya ngoba manje ngiyakhona bazothini ngizoganga emsamo bangixoshela lo injalo usizo kwemase ngilifuna okay ngifuna usizo kwabadala xhumana kumele ngenze njani cha awuthi ngimchushise kancane lapho wena wise uma ngabe uhlala emkhashweni umuntu ohlala emkhashweni ngeke ubize abantu bakini emzini womuntu kusemzini womuntu lapha yana uma ngabe kukhona into ofuna ukuyikhuluma uyayiphuma ehlane kusentabeni uqekelele mawufika lapha wavela nje wangiphuca nje ikhathi emlonyeni mawufika lapha ukhumula icathulo uzibekele uhlale phansi ukhulume wedwa njengohlanya
uthi bantu abadala kunje awushisa impepho ukhulume nabo mawuthi lapho ugqoke icathulo zakho uzihambele ekhaya bazofika bazokhuluma nawe. Enye into ngiyifundisa abantu ke mina khona ukuphahla okuhlakaniphile. Okay. Iyathengwa inhlanhla esidalweni. Iyathengwa inhlanhla emoyeni yezulu. Iyathengwa emoyeni. That's why ubona belungu babethatha imali beyifaka emgedeni nje wasilanda manje sihlahlelwa abelungu la. Babethenga incebo. Uthathe imali emhlophe. Yebo. Uhamba uyentabeni. Yebo. Ukhulume nezidalwa zentaba uthi nina abanikazi bala ekhaya angizili ukuzodlova kepha ngifisa ngiyacela ubana nemoya yakithi. Yebo. Uphosele imali uthi nakho engicela ngakho enginikela ngakho before uqale ukukhuluma nezidalwa zakini. Bona bazovula igate kuze idalwa zakini ingene. Kodwa ke mkhulu sesihambe kakhulu manje. Yebo ba pyramid. Elungangiphethe kahle. Okay ba pyramid. Owayise ungixoxele udaba oluthi kunenyanga eyadlala kwaze kwashona abantu kubo wemfowethu. Ngiyanyanya inyanga ethi iyakwazi ukwenza umsebenzi wayo idla imali zabantu kufa abantu la ekhaya. La ikhona ishakhana. Siyafisa wazi ukuthi sikhulume lento mfowethu ukuthi lo muntu mina ngifisa lokubizana ngegama. Cha. Ngifisa nami ukulisha. Cha ningakwenzi. Angasikwenze bafowethu ya. Kodwa mina ngizokwenza ukubiza abantu ngamagama ngoba ngifuna lokungicashisa abantu bedlala ngabantu. Bedlala ngabanye abantu. Angifuni. Awukwazi ukudlala ngomuntu yazi mkhulu kubhlungu umuntu efike ezothatha imali engango 25,000 kufa ingane la ekhaya. Ya, kunzima. Awukwazi ukuthi usukele sithi sixakwe izilwane wena uzothatha izilwane zakho uzoyifaka la ekhaya. Uthi uyabethela. Mina wazi ngiyafisa ukuxoxela istory abantu bebuka ukuthi kwenzakalani noma ungasambizanga ngegama kodwa kwenzakalani yanenzani inyanga ekhaya. Umfowethu yabona lo daba ngendlela olude ngayo mina yabona ngoba futhi simndeni asicommunicate asikhuluma ubuza ukuthi okay njoba ngiza lapho wemfowethu lo muntu le ngiza kena kuhamba kanjani. Sina sabona sesibizwa kwathiwa awuze ulokhuzana uma wakho omncane kuyagidwa lapha phezulu kunomgido phezulu kapha. Uyisangoma yini? Wena uzongena emgomeni uyathwasa. Uthwasisa yona sona lesigebengu lesi. Ayike sibizwe emasifika hayi ngithuke ngome ngoba ngiyamandla umuntu usebenza ngezilwane. Ade ngasekhaya washiya kukhalwa ngasekhaya. Uhlala lo muntu? Uhlala kaPati. Uhlala kaPati eMaritzburg. Ayike kugidwe ukubona lento leyenziwayo ukuthatha imbuzi yofihlwa. Yeah. Amandla akho. Yeah, ukuthi uzokwazi ukuthi bayithatha bayifihla imbuzi uma wami mabefihla uhambe bheka phela uyafunisa. Umeya ngemva kwendlu afice nje iqhugwane elincane elingaka. Ngifaka leqhugwane afika livule leqhugwane. Uma livula leqhugwane afice amadoda angaka ayi6 la madoda. Hayibo wise. Abafice yazi ukuthi azange sabuza into enkulu wabona ukuthi cha khona ungahambi kahle la lo muntu khona into asebenza ngayo. Yebo. Wathatha isikhwama sakho uma emva kwelokhuzana emva komcimbi wakhala wamuka. Usabona otiko lo? Usabona otiko lo. Futhi abantu abadala babembulela ukuthi akwazi ukuyibona lento. Uma efika ukuthi uyaganga lo muntu. Mefika amasteli. Ayi afika afone lo muntu lo. Athi hayi uyindaba uhamba kanjani ungakaqedi lento yenzayo. Athi hayi sengiyazi ukuthi into wenza usubaleke la walalela ke sizongisiza ubuye. Ngoba usebona imfihlo. Usebona imfihlo. Wathi ngoba uzokhalela umndeni wakho. Ngiyazi kuzoba buhlungu emndeni wami mabezwa le story lesi. Wathi wise. Umndeni wakho uzokhalela. Hayi lokhuzana umama vela sicha hayi ngeke ngikwazi. Yazi ukuthi aliphelanga isonto labalikhulu isonto. Wahamba umama. Washona umama. Emva kwalo kwashona ugogo. Emva kwalo kwashona futhi ukanti. Kulandelana isonto nesonto. Wamfonela emva kwalo kwathi ngitheni kuwena. Inyanga umfana omncane untanga wami loyana. Hayi kanti makunjalo bokufanele silibiza igama lakho uyabheda. Kodwa hayi ligodle kancane. Ligodle kuzoba khona episode la khona esolibiza khona igama lakho ngoba ngiyafuna ukuthi abantu bamazi. Bengibeke ukuthi kuleli sonto elizawuvela nginohlu lwezinyanga engizoyibemeza la esengithola ama report ukuthi badlala ngabantu kule episode ezayo kule ngicela singabizi umuntu
ke sibambe la kwamanje Yeah. ngoba kuzi guest yethu uMkhwanazi besishilo ukuthi ukhona ubaba uMkhwanazi so ngathi useseduzana baba uMtambo Ngiyabonga kakhulu. nawe sisazoqhubeka futhi sikubize phinde soqhubeka nodaba lokulungisa into eziningi kodwa siyabonga ukuthi ukwazile ukufika usuka kude ngicela sibambe khona la abazalwane silinde nje ubaba uMkhwanazi Sibonge kakhulu baba Pyramid. Mfethu wise ngijabulile bafethu kuba nani. bafethu emakhaya asihambile sisakhona silindele ubaba uMkhwanazi guest yethu ezayo kuseza noGugu Thembi sisafuna besitshele kahle ukuthi yini beqhaphaza abantu beyibize ngeinyanga beyibize ngezangoma khona izangoma ezizona ayithwasanga kodwa uthola ukuthi ithwasisa abantu uthwasisa abantu usuthathe wena umthetho weshoba wazini ngokuthwasisa ungazange uthwase wena mina ngithi hey kusazoshuka siyabonga Yebo-ke njengoba bengithembisile nguJehova wemali yeyipoki cha mina phela uJehova wemali yeyipoki ngingakhuluma nje wonke umuntu ubengayazi yavela ngami shuthi ngumqali nesiphetho wemali yeyipoki bafethu-ke sengibuyile ebreakini bengithembisile ukuthi namhlanje kuzinkuzi malanga kuzophevula wenyanga indoda eyabamba iy'poki ngamasende zama sajama kodwa ukuthi asikwazi ukufinyelela emabhodweni ngoba iy'nduku zethu ayiphelele madoda ngiphethe inkunzi uMkhwanazi bafana bakithi ngababona nje enye impuphe lapha ku-TikTok uma ngikhuluma ngoMkhwanazi isiyayikhomba ithi ibona uMkhwanazi uMkhwanazi zavela iy'bhoko bafuna iy'khodla zey'bhoko insizwa engaphezu kwakho zama zajama zathatha amabhodo zawabeka ngemuva zama zathi yawathi uMkhwanazi yamadoda yathi le ndoda nizofunani yathi uMkhwanazi hayi sofuna sizokufuna nizofunani nini yabo kade befisa ukumbona abantu lo Mkhwanazi usukhuluma ngaye bafethu nangu uMkhwanazi wami phela nangu ungqo hayi la babiza uMkhwanazi lapha ko-TikTok ngefuna imali ngabanye ngivele ngihleke ngoba indlela iy'poke zajama ngayo sasa sikutholako okuncanyana noMkhwanazi kwasho ukuthi lokho esakutholayo akukona lokho kuweta le mali esidingayo uyabo kodwa-ke awuyichazele kamalanga awuyichazele ebhefuni usukume sokufakwe sibe sijama ubaba sibe ngamasende ushukintu ngizoyikhadi ibongo zale ndoda wezawabingelele bathu sanibikelela nonke emakhaya yimi-ke uDr Mkhwanazi inyanga semtuba uqinisile uPyramid sahamba naye insizwa uNyambose noma wayenethemba lokuba nami ngizofike ngishayeke kanti ngase ngivele ngiprepayile sibonge ngoba ukuhamba kwethu hayi asibanga nankinga etheni sathela intele zethu sayibamba izinto zasithobela kodwa sathola okuncaneke okukhulu-ke besakulungiselela ukuthi sibuyele khona ngoba ngeke phela size ngokuphapha ngoba nabo zinsizwa lezi fanele ufike nje uhloniphe ucele mhlambe abantu bazofisa ukwazi ukuthi noPyramid nakuya nento engakanani kahle kahle lapha bazofuna ukwazi ukuthi umalini kahle asikwazi ngicela uyiphendule asikwazi ukudalula ebantwini ukuthi sabuya kamini ngoba abantu bazigebeli utshela abantu ukuthi wabuya mani polisi uvinjwa abantu bekufuna imali esabuya nakho kuncane bafowethu yakhona kuncane thina kusenelanga ngoba kwakungasebenzi kangako kodwa omkhulu sisaya kubona mina ngitshela ukuthi mina ngihamba nokubamba oy'poki ngamasende kusho into emgedeni into engakazi iziyenzeke lokungaqala ukuhamba ney'nyanga akaze kwenzeke Mkhwanazi ngicela ukuchazela abantu mfowethu ukuthi wena ungubani usebenza kanjani uqhamukaphi uyabona ngoba baningi abantu ahlezi bengibuza befuna uMkhwanazi and uMkhwanazi akatholakali kunjalo busy abantu ngiyabanika inamba bethi bafana bethi hayi umkhulu akalibamba uciphi namzame ubhizi lo muntu endlela esibanga ngicela uyichaze mkhulu ngumkhwanazi emtubatuba kwaNkomo kayixoshwa esigodini nje kaGwiliza
umphakathi yangazi nje ngoba sekunesikhathi eside ngisebenza. Yeah. Isiphele nje iminyaka over 25 years ngikulo msebenzi wokulapha ubunyanga. Nakho konke nje ukulapha nazo futhi izifo lezi ezinye ezicashile ngiyakwazi ukuzibamba. Nayo imthwebulo futhi ayingehlule ngoba nezipoki nemkhovu kuyizingane lapha kimi ngiyakwazi ukukuthulisa kwenze lento engiyifunayo. Ya sisaphatha leli mkhovu. Xolisa ukukhuluma umdokotela. Sisaphatha umkhovu ngengezwe engathi kunendawo la umuzi obunemkhovu eshawukaradi ngendlela exa kusathana nosathana bese xakekile la mkhovu. Kodwa ufuka ibamba lemkhozi umkhovu wenza kanjani wena dokotela ukuthi ukwazi ukwenza izinto ezihlula abantu abaningi abantu abayibiza ngeinyanga. Ikhubalo wena mkhulu nokukholelwa kulento aphiwe noNkulunkulu. Ngoba kuyahlupha ukuthi uDesiphiwe usunemfakelo eminingi. Wathwala kuphi Tanzania, Mozambique yonke lento igcwele kuwena. Kanti mawuzolandela idlozi ayikho imfihlo elingeke likukhombise yona ezihlahla namandla ala thinta umuthi nokuhlanganisa kwamakhubalo. Wamakhubalo nje ambalwa kunje kuphela abantu abawazi. Manje baba Mkhwanazi sinenkinga la emhlabeni. Seziningi inyanga Mkhwanazi. Ezinye zikuthwalele kunjalo. Ezinye zimphuphe. Ezinye zizinyanga esenzo kweqiniso. Kunzima kangakanani mkhulu ukuhlukanisa inyanga ethwele nenyanga engakuthwalele ukulapha abantu. Imvama lezi ezithwele izinemkhutshana nje engasile. Yokhambe ithi yenza imlingo kuzobuya sekugcwele imali ebhokisini. Uganga lokho akuyona inyanga leyo. Iyenzeka nemkhulu. Ayikho into enjalo. Ubugebengu nje lobo kumelele abantu bakuyeke ngoba baningi abantu bekhaliswa yileyo nto. Uthi umuntu uzomneza uPapa Beck afake into sekuzogcwala imali. Manje isithwalo sakhe lesi esiwumlutha. Uzulutheke ngoba nawe nje masuthatha umqondo wakho ubeke la ungafike ufake ilokhuzana lapha into uvuke ekseni sekugcwele imali. Ayikho into enjalo. Ngamtrika omunye ngomunye unyaka eminyakeni eminingi nje kodwa ayimningi kakhulu. Mhlawumbe kwaku 2009 ngamtrika omunye ethi wenza lezi zinto zokuthi ube nemali engena endlini. Kanti ngifuna ukumbhaxabula. Uyasuka lo mina ngitshela lo ukuthi ngiyazi lo uyaganga but asijwayelene ngifuna ungise kuyena mina umuntu ofuna usizo ngokuthi unemali esheshayo. Hayi lo mngane nami ngithathe ethi asamse kuyena impela isikhathelo udlala ngabantu. Afika athi hayi ke ndoda amadoda afuna ushiya imali o5000 la uhamba uthenga iqanda uthenga ubisi uthenga amakhandlela uthenga isikhwama esisha ufika ufake lento le bese uyifaka phansi kombhede ngathi nayi ngiyabonga kakhulu. Hayi ke ekusena yikho imali athethe ezoba nemali. Hayi ngase ngiya ke. Ngathi ya imali ayikho wathi nayi shuthi khona lokho kwenze ngisho phezulu ngesagila. Ngathi ungazokuphinda udlale ngabantu. Nesizwe ukubulala nya aphinda udlale ngabantu ngoba uyayazi lento yenza ukuthi ayikho. Kunjalo. Abantu uthatha imali zabantu and enye into mkhulu ekingishaye. Ngani nizinyanga mkhulu. Ngihluphekile ngupyramid anginalutho. Ngizokhala kuwena mkhulu ukuthi ngicela usizo. Anginalutho. Mhlambe imali enginayo 2000 rand. Bese uthi wena hayi mina okwami 15000 muhlulwa yilokho hamba uye kwabanye abazokusiza. Yini esinenza ukuthi nihlule ukusiza umuntu bese ezokukhokhela mase ku right? Iyo lento esikhuluma ngayo ngoba ubunyanga kubalekile ubuye njengalapha ade ngekhona ngoba seza ngeyilwane. Angifuna ngisho isenti. Ukipele zayilwane esha spin kick mahala. Impela futhi nemali ke zayintshontsha yabona mase kukhuluma ke bese kukhulunywa ngento elanda imali zilwane lezi ngoba zingafike ziyithathele imali le ziyakutshela futhi uthi lindela ngizofika ngizothatha imali yakho. Ngizokuthi ibhala incwadi. Zibhalela incwadi ngithi ngizofika ngizothatha imali ziyithatha ngempela ke imali leza. Ngisho ifoni ngisho ayikho into ezingayithathi le. Mana ke mkhulu njengoba nje i-podcast yethu ixakekele idinga imali awungesinike sisodwa mhlambe sithi nathi ukuthola amasentengane ukuze sikwazi ukusimama ngoba phela izinto ziyabiza. Mawuzosinakekela kodwa ukuthi uphinde utshele nomkakho ukuthi kunendoda ehlala lapha nomfazi wayo fanele uyiphakele
Bayakwazi ke lamadoda ukuyilande maloba kuyaphila lento kuyaphila hayi ukuthi into ewumoya kuyaphila phiphi. Mkhulu yazi ukuthi ngibonga kakhulu ukuthi ufikile la. Ngiyajabula futhi nabantu bazokwazi ukuthi bakubone mhlambe uzoshiya nenamba ukuthi bexhumane. Kodwa mkhulu ake ngibuze la. Baba. Kunendoda ke yathi into yokuthwasa emanzini into engekho. Mkhulu njengoba wena uyinjula la eminyangeni usuneminyaka uyazazi izinto. Ayikho lento esho lo muntu noma into ekhona. Ngokwazi kwami nje ikhona lonto leyo. Sikhona nje isangoma sakashezi. Esathwasa ngaphansi kwamanzi. Njalo kulomfula loyo esangena kona besibuya sihlatshelwe inkomo singene basithwale ngeinqola abantu esakudala nje. Besithwale ngeinqola sigeze mesibuya ekhaya uhlatsha inqwaba yenkomo abantu baphuza utshwala bahambe nenyama. Sasingabhuleli futhi ukuba kuhle sasibhula lento yokugcina. Neinkomo zayigcwele igceke. Ukuthwasa emanzini nokuphuma futhi nenyoka emanzini akufani. Ukuthwasa emanzini ungenhla lo. Othwasa emanzini lo phuma nenyoka emanzini usuke echaza ukuthi amandla wona khona kodwa inkunzi ile. Mana ke mkhulu. Hey wakhuluma enye indaba. Hayi kanti ukuthi umuntu ufike ethwasa emanzini bese ephuma nenyoka. Cha. Lona nje othwasa emanzini udla umcako ngaphansi. Ufika nje kuneqhude elifikayo elimbalabala afika akhulume nalo ngaphansi kwamanzi. Futhi kusuke komile la ehlezi khona. Kodwa nje udla umcakazo yophuma ngisho noma esekhaya amasimba akhe nje ayisibusisa ayumuthi. Mele anye laphana bawathatha abantu baphela bagcela umcako sigeza ingane achele nangamasimba akhe ekhaya. Awumuthi ngoba laphana usuke banjiwe khona kuwumluthana nje wamandla akhamba ngalisayo. Ushuthi kuba nomuntu onamakaka esimanga amhlophe qwa ngoba lapha ngaphansi udla umcako kuphela kodwa usuke ehlezi namaqhude nje. Leli qhude mengase alichazelelo nangeke uzukholwa. Futhi libuye likhale nangabo 12 ebusuku likhale kodwa liyakhuluma nje. Ake ngikhulule Mr. Mkhwanazi. Baba. Mfethu ngihlale ngithola imibuzo. Abantu engilokuza nabo ngikhuluma nabo abasuke besuka ku-TikTok bethi uyakwazi ukumlanda umuntu emanzini masengasabuki. Mhlawumbe uzokwazi ukubaphendula mhlawumbe uzokwazi ukumphendula. Umuntu umethwasa emanzini ukuthi imfula siyangcola ngaleza ikhati ayingakangcola. Uye ofika ngephupho komunye ethi fikani nenkomo ethile niyongikhipha ngayo lapha ya. Uyabona? Bese befika ke nalowo nkomo ke bisiyahlatshwa lo nkomo base ke bembone sengaphandle. Uyabona? Esuse phela ese sacrifice ukuthi vele la engakhona usemfihlakalweni kuza abe la esikhona fanele phela anikele ngento mase yakhulula mhlawumbe usuke eboshiwe yena kodwa eboshwe isiphiwo sakhe. Uyayizwa lonto leyo. Isiphiwo sakhe simbambile amandla akhe futhi labo bantu abasekho kahle. Hayi abasekho kahle. Angeke babe khona ngoba izangoma zibolile mkhulu. Kunjalo. Umhlaba ubolile mkhulu. Senginakho ukuthi kwayidalwa lezo sokuyinhlanhla ukuthi ikwazi ukufinyelela la sikhona ngoba kungcole kakhulu. Umuntu umefuna ukwenza imgilingwane yakhe uye emfuleni. Oyolahla ingane kade ikhiphile uyilahla emfuleni. Uyothakatha emfuleni. So yazi ukuthi ngisho ulwandle uqobo alisalungile manje mkhulu. Sekunezinto eziningi ezenzeke ulwandle. Ulwandle usukubona emkhulu lungena ludla abantu ngoba manje kuningi okwenzakala khona. Manje mkhulu yini oyicabangayo wena njengoba uyinyanga ngalabantu mkhulu abamba beyothwala bese babuya badlala ngabantu? Yini ecabangayo ngabo ukuthi mhlambe kungenzeka kanjani ukuthi ilungiswe le yanto noma into engeke isalunga? Ayona ngeke isalunga ngoba nasi isithwalo futhi sinamandla. Uyazi umuntu uke khandwe ngento umbone sengale kodwa ade la isithwalo leso manje ungambamba umthini kodwa nje imosti yabo esengibabonile bafa ngesikhali. Bafa ngesikhali noma uye nje ungambuka uMethembe uzokuthi usedujuliwe futhi abanye neingozi zeimoto zibathanda kabi. Isithwalo simbi ngoba into esikhashana nje.
umlutha nje into engekho kodwa kubonakala ngathi khona uyabona Mkhulu yini enhle ngokuthwala? Yini embi ngokuthwala? ayikho into enhle ngokuthwala into embi ukuthwala akaze kube kuhle ukuthwala ngoba kuphethe kahle mkhulu baba nemali into zabo ziyashesha behamba ngezimoto kube nje ubona ubukhazikhazi banobukhazikhazi okuningi labantu abathwele mfethu uma kufika imoto ethile umuntu esehamba ngayo ubona ukuthi akuzweli afike ethaveni akhipha imali achitha imali mkhulu labantu laba bajabule mubabuka kodwa balala ebusuku omunye uze sizwe ukubhema insango kodwa still akalali abalali inhlobo abantu abathwele inhlobo omunye nje induku yakhe ayisasebenzi ubhoko aludo kuningi okwenzakalayo laphana okungaxoxeki ngiyengeza kuthiwa kunenyanga ethwalisa inyanga kodwa indlela idlula la ekutheni umuntu emshiqeke kwena ngemuva ubobobo ngake ngeza nami ngalo nyanga ngake ngeza ngalo nyanga bayithanda abaningi noma ngeke ngichaze ukuthi yakuphi ngoba iyaziwa vele yona hayi imiselishiqekile ke suku into zakho seyizolunga impela ngoba mesizwe ngathi nemali eningi i-rich kakhulu futhi ke into enza lokho udokoloshe lokhu unobulili okubili wona uba rich kakhulu uma uphethe lo dokoloshe kodwa fanele ubuye mawusumkhombile nje umuntu ngeke adabule kodwa kuthanda inkunzi malawo kufanele abantu uhlale uyophoswa ubhoko lapha uhlale uyophoswa ubhoko kuze into zakho ihambe kahle nawe uzuhamba usukekela usuthi yakekela ubabona ke ezinye inyanga eziningi ziyakekela uye after inyanga uya njalo nawe ugcina sokuyijwayela lento uphinde futhi nawe uyenze kwabanye ngoba yena mayenza lonto usuke kushiyela vele utokolosho wakhe lo letha imali yabo zinzima izinto ezenzeka eminyango zilikhuni izinto ezenzeka eminyango kubabukele emakhaya ngicela bena nibe careful ukuthi uma nineyinkinga musani ukujahela ukuye inyangeni ake niqale nihlole imndeni yenu ukuthi iqhamukapi kanjani yini enganisiza ekhaya kuba nomkhuba owawenziwa ekhaya amakhehla find out about all that ukuthi la ekhaya kwakwenzakalani ukuze sikwazi ukuxhumana nesidalo ngiyacabanga mkhulu ungangivumela kulokho ukuthi kwamkhwanazi kwakunemkhuba yakhona oyaziyo umukhulu ukuthi omkhulu babenza njani nawe mfowethu ekhaya kunemkhuba ngoba nami ngithi ngiyayazi yakithi imkhuba ukuthi before siphume siye kumuntu nanokuphuma ke kuye kumuntu akuphumi noma ubani ekhaya angeke ngithi ngumfana ekhaya bese ngithatha imbobo qinisile ngiyozwa ngoba ngizolanda into ezokhatha umndeni kwakuphuma abantu abathize la ekhaya abakhethiwe ukuthi yibo abadila naleyo department but manje usubona nomfana omncane ephethe ikhandlela athi uyohlola uyohlolana ubani wena nani enye into omkhulu engifuna ukuthi siye kuyona mkhulu yipho ivumayo eyokuthi mina njengoba ngumfana kaMthetho ngiphahle mina ngishisa impepho la ngihlala khona noma ngicele lo khethiwe ekhaya ukuthi kunento engicela engidinga ukuthi sidalwa kusingenzele yona kubalekile yini ukuthi ngiconsult kuyena engenzele noma ngingazenzela nami ekumpini lami kubalekile unikeze lo wanikeza ngoba umuntu mekuthiwa unelungelo lokwenza leyo nto usuke enikeze umndeni ngisho ngabe ubaba kasekho ngisho noma wakhona uthi uyinyanga uzosebenza ekhaya uzethi umama hayi silinde ubhuti omdala kodwa sewaphuma inxiwa uyo ozosikhulumela la hayi ukuthi into engenziwa noma ubani emqashweni kuthiwa akahamba ushisa impepho ilento enziwa mkhulu izangoma ethi wothatha impepho epithize uphahla ushisa impepho akuyena wonke umuntu ekhaya okhuluma empepheni yebo kunjalo futhi umuntu uma eshisela empepheni lelo dlozi la kubo ligcine selikhubaza ingane yakhe akulunganga ubize idlozi la lingakaze lingeniswe khona futhi nje emqashweni ngena bonke abantu baphithizela kuphuma lo munye naye ushiya kwakhe wena usungashisa impepho idlozi lingangeniswanga kulo mqasho ichilo lelo futhi lokho kudalela inkinga nasenzalweni yakho ukuthi wenza washisa impepho ekhaya unganikezwanga lelo lungelo umndeni la ucacise kubantu abantu bayezwa akufunakali ushise impepho emqashweni
sebezwini kwalula nje kanjalo nje. ya enye into engifisa ukuthi siyithinte-ke mkhulu wena njengenyanga kunabantu abachithekelwa izisu abafisa ukuthi bangenza njani ukuthi bephulukise leya mphefumulo mhlawumbe yaphangalala ingakafiki wasemhlabeni ngoba umuntu uyakhula akathi umuntu mase echithekile kuwena bese kuphelile kanjalo ngizokuthiwa ingane iyakhula idinga uqanjwa igama idinga ukwenziwa kusuke kwenzakala izinto ezikanjani lapho mkhulu Ya lapho kubalekile ukukhulunywa nabantu abadala abazali ibona abangakwazi ukuzenzela bona ngokosiko lala ekhaya ukuthi ingane ngoba lento isukuwumshophi fanele lo mntwana ageze iphinde ivalwe lento ukuthi ingabe senzeka uyabona othanda ukuba mubi kakhulu kulo okhipha ingane okwakhe ke akukhulumeki akulungi ukusho wena mkhulu uthi akulungi umuntu uma esikhiphile isisu ayakukhulumeki lokho ngisho noma kuthiwa mhlambe uphoqelelwa odokotela ngesimo sakhe sempilo kwekufanele kuqalwe emsamo kubanje isilwane kuthiwa nangu usibanibano odokotela bathi kuzaphile lo mntwana uhlezi kabe emashobhini ngasashona sicela ukuthi lo mntwana akhululwe ngoba bazoshona bobabili nalokho nje phambi kokuba uyokwenza fanele uyophahla nibabikele labo abanikazi balowo mntwana ngoba phela sikhumbule ayikho into esiyionayo la ngisho ingane ungaba nayo ikijikele nje esikhaleni ibe indoda phezulu kwakho kodwa ubuyizala ingane ube nayo ikuhlamuke nje ingasayingeni indaba yakho kodwa uba wayikhulisa uyabona ila ubona khona ukuthi awuyi-own into la emhlabeni khona abantu aba-ona ngisho le mphefumulo yethu ngoba nalowo ngane ungathi usayijabulela ukuthi siye enyuvesi ibesanishona ukhale uchaza khona ukuthi lento khona la esisuka khona umnikazi waleyo nto okumele simbikele izinto mesoqala izinto eyithe phecelezi eyithinta ukukhishwa kwesisu ngenhloso noma ngokungenanhloso hayi no kuyezwakala dokotela cha mfowethu ngeke ngigcine kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi nawe ekhaya kunabantu abakulindile and nobula eThekwini ukude Mtuba usabuyela emuva ngicela utshela abantu ukuthi sibuyela nini emgedeni ngathi usuready yini ukuthi singabuyela leyanto owawuyifuna sewayithola yini ukuthi sisibuyela kodwa ngiqale ngibaneze izinamba zami ngoba ngibuye ngicacise futhi ukuthi lokho asemgedeni ngangenzela upyramid angenzeli noma ubani ukuthi mhlawumbe sekuwumsebenzi wami ngangemprovela nje ukuthi izimpande ngiyazazi kodwa nje ngokukhulu ukuhlonipha ke mengabe umuntu mhlawumbe eze kahle ku pyramid kwaba uyena okhuluma ku pyramid ke uyena umuntu engimethembayo ngeke ngihambe nomuntu ehlathini nje engingamazi ukuthi uyongenzani lapha kanti upyramid sesiyatholana naye uyabona mawuxhumene naye wavaya kuyena kulula ukuthi sangazama ngenze noma yini nazo ke inamba zami ke kodwa kubantu mhlamba bafuna ukulashwa nokukhushulelwa inhlanhla nalento le isifo sokuwa ngiyakwazi ukusilapha noma busumdala noma ngabe usowasha ngiyakwazi ukuthi ngikhiphe lamagwebu lawa wisa umuntu phansi nakho ukuphamisa inhlanhla nokwamadlozi nokunye nokukhipha izilwane nalezi ezidla isibeletho ukuthi ungamthola umntwana nohlushwa isilwane nje umuntu wesilwane ngiyawazi umthwebulo ngiyakwazi zonke lezo zinto nazo ke inamba zami eyokuqala ngithi 072 6280 329 eyesibili ithi 072 1356 156 bengaphinde ngiyiphinde futhi ithi 072 6280 329 enye ithi 072 1356 156 no dokotela siyabonga kakhulu mfowethu ukungihlonipha nokusihlonipha kwakho ukuthi usuke la usuke khona mfowethu uze la noma mina ngingakadeli ukuhlala nawe ngoba nginemibuzo eminingi ebengisafisa ukuthi sidlule kuyona but ngenxa yesikhathi ngiyabona ukuthi vele balobuyele ebantwini bakho kodwa ngiyazi usazobuya ngoba yebo ngizobuya baba kunama topic engifuna sikhulume ngawo abantu bafuna ukwazi ukuthi uma ngizalelwe ekhaya ngumfana mase kumele ngiphume ngiyogana ngiganwa kwenziwa njani ukuthi ngivuse umuzi kababa zonke lezo zinto nginalo yini ilungelo lokuhlawulela ubaba amacala akhe ngemali yasekhabo mama ngoba phela musaphile ngokhabo mama so kuyisidala sasekhabo mama sikunike yonke lento so izinto efanele siqiniseleke zona lezi abantu bezazi ngiyazi ukuthi bazobuza enye into engifuna ukunixwayisa kuyona bafowethu
ake nilandeleni izinto zobabamkhulu, ake nilandeleni izinto zasemakini, yekani ulandela izinto zoJesu Kristu. Angilwisani neBhayibheli, angilwisani nani, kodwa nokwasemakini kubalulekile. Yebo iBhayibheli liyaniqoqa ukuthi ningadlubuli, ningabe izinhlobongela, kodwa khona lokho kwasemakini okwakha inhlanhla, okwakha impilo, ngoba uzalelwe la, awuzalelwanga kaJuda, uzalelwe la, awuzalanga Israyeli. Kumanje kwaIsrayeli ibambene ngezihluthu, kodwa bathi yona ndawo ephila uNkulunkulu. Kusho ukuthi uNkulunkulu akalungile ke ukuthi uzoyeka indawo yakhe ibambane ngezihluthu. Uyabona khona izinto ezincane efuna ukuthi una uhlale uzicabanga ezizokuvula umqondo wakho omuvulekile, kuningi okuzuzayo. Uyabona mina ngiye ngikhulume umkhulu ngeindaba zeinyoka zamanzi. Abantu bethi into engekho, thina siyayazi ngosi, thina siyayazi imilingo yasemanzini ngosi, thina siyakwazi ungene sibeni ungahishwa lutho, uthi uvula amehlo nali ihashe elimhlophe limile nje namehla ahlaza, nangaxoxa leso story. So abanye abantu ongakaze kubehlele babona ngathi into engekho emhlabeni. Sinemoya esiphiyona engafani. Ngihlangana nawe mina ngiyibona inkinga yakho ukuthi kuphi, ungazi ukuthi ngibone kanjani, ize ngingasona isangoma ngingayona inyanga, kodwa kunesiphiwo engayiphiwa emazulwini, engayiphiwa ingilozi, ngoba umuntu uhamba nengilozi zakhe hlezani zikushiya the day uhambe emhlabeni. So wise man, ngiyazi baningi abantu obafundisa ngeindaba zeyiziba nani. Ngiyafisa ukuthi next episode ke usinabele ngeigameko odlule kuzona nawe ukuthi kwenzakalani ngesikhathi esithile, bangaka abantu abahambe emehlweni akho babuka, ngoba uhlezi uxoxa ngabo. Ngiyazi namhlanje it was your first time la ekhaya, kodwa ngiyazi ukuthi uma usubuya uzobe usu-right, nondothi uzobe right. Bamkhonazi lo yamndeni owawukhiphela kona iy'lwane, umbuzo wami okugcina lo, kuhamba kanjani kuwona? Hey, uNkulunkulu emuhle, umlilo suwama, nokudla akusachitheki. Iy'nkinga nje zehle impela, ngoba futhi okwangijabulisa kakhulu ngabona ukuthi idlozi linamandla, ngoba kwase kuhluleke ngisho amakholwa, yonke into zezithemba amakholwa ukuthi awahluleke, kodwa nawo abona into angakaze ayibone. Kodwa ngedlozi lele kuthiwa idimoni la ukhuza lo mkhuba lapha. Ngikhuluma nje ngizoya khona emalangeni ngiyobenzela imbuzi emhlophe, ngibabuyisela inhlanhla, ngoba inhlanhla vele ayikho yahamba nezilwane. Ngizama babuyisela inhlanhla, funa lo mbuzi angibanga nayo inkinga, ngibathengele mina ngokwami, ngokuthi vele baphakamisa izandla bathi hayi asisena lutho, mengaqhamuka nje umuntu ongasisiza Nkosi yami ngabe sengivela kanjalo. Ngizwa kuthiwa lezalwane zashaya inyanga ngespin kick kwadabuka hey ungayiphathi, ngiyasolela inyanga mengahlanyanga, ngoba bathi yagijimela ihlungu. Ngeke ukhothe ihlungu ushaya umkhofu, fanele ukhothe into enethambo lawo umkhofu, ngoba yavuvuka likhanda nje same time. Ngoba yayithi sathi sachela bayibona inyanga singena endlini sikhala lapha ithi ipihlungu zami. Yabona lento le ayiwona umdlalo, angifuni ukuqamba amanga. Zinsizwa leziyana mekuthiwa zinsizwa ngempela. Kodwa kuncanyana nje ungaphathana kwedolodi into okuyenzayo, hayi kungasikhuthuza sonke nje futhi la, sonke nje kuyithatha imali ukuhamba nayo. Fanele sigade kodwa usuhamba. Singashotelwa zimali. Wakhamba uhamba nabo lababhebi ngeke sibabone. Kodwa ke dokotela ngibonga kakhulu. Ngene olimini mkhulu, ubuza ukuthi sobuyelane nemgedeni. Emgedeni ngizozwa kuye umkhulu Pyramid. Bese sehlele kahle into zakhe ngoba mina vele sengiready. Ngizozwa ngaye ethi asambeni, ngizobe sengithatha ikhwama ke sihamba. Bengeza nabanye futhi mabefuna ukuba khona besibone siyenza lento, akuyona inkinga. Kodwa on one condition, mawushawa akuyona inkinga yethu. Mawuthola induku lapha uqedwe ungasifaka. Lungile ke bafowethu, sesiyayivala i-episode yethu namhlanje. Till next time, ngibonile ugogo Thembu besekhona, but ke sesizongena naye next week, ngoba manje kunabafowethu abaya kude efanele sibadedele. Sibonga kakhulu uNkulunkulu nedala zasemakini uyanithanda ngaso sonke isikhathi. Uma uhamba uphuma uyosebenza, buyela ekhaya ufake isaka lempuphu, ngoba lokho kuyokwenzela ukuthi ithikithi lakho ezulwini libhalwe. Lephezulu ke kune diary osuku usukwenzile bakuqopha phansi, osuku kwenzile bakuqopha phansi. Ikhathi kufika insuku zakho zokuhamba emhlabeni uyakubona, ufice le ndoda ephethe ibhuku
idayari isho ithi wena wenza ukuthi uyadeserve ukuthi ungangena emndenini kodwa wena mungakwenzanga lokho malithi liyavulwa lakho ibhuku li-empty khohlwa uyoyingaza uyoze uphinde ufe kwesibili makuthi kuyafuka kwesibili uyingaza umphefumulo wakho unganalo ikhaya ngoba nithi ningasuka nikhohlwa amakhaya nithi ningahamba nikhohlwa ila nizalwe khona nithi ningaphuma nikhohlwa ukuthi emumva kunesidalwa esilindile ukuthi nje wasikunika inhlanhla ukuthi uphume uthole umsebenzi nawe buyisa back phela ekhaya ukuze impilo iqhubeke kukhule nabanye upyramid lo uJehova wemali yeyifomu ukuthi uyathanda noma uthanda mina ngisahlangene nalokho sesiyaphuma siyabonga Inkosi sithatha